Engikwazi mina noNgoloza. Sizomthola Sdo. Sizomthola. Njengamanje sihamba sifuna le nje. Manje. Yazi madoda, labafana sengibanike isikhathi eside kakhulu, ngicathi phela usuku njengamanje. Manje nonkolo zicabanga senze njani? Sekuyisikhathi sokuthi begcwale ihlahla labafana njengamanje. Ubona kanjani wena? Yazini nonkoloza, mina ngibona ukuthi sivele sibagcwalise 17. Or kanjani boss? Hayi, nami ngibona kanjalo. Uthini qhudu? Mina boss yami ngibona ukuthi siqale ngabo laba. Hey, yazi makoti ongijwayela kabi. Yabami ngani phone? Mbali lengane isicefe la ayiboni kanti. Yazi. Kuba ngisicefe la. Ngikhuluma nani njalo madoda, singaphendulani iy'ngane ey'ncane la. Anifuni ukukhuluma? Bafana bami, bathinteni. Lalela wena, lalela, lalela, lalela. Istaff. Yawona baba yangihlula ingane, ngashaya ingane mani wena mani, shaya mfana lo. Boss, boss. Yawona mfana, shaya mfana lona mani. Staff. Sesifuna. Ungaphethi 24 hours. Angizwe ukuthi ngithini. U-24 hours wani? Ngicela ngathi ngisifuna staff sami sami staff sami mani. Staff sami mani. Staff sami mani. Boss. Ehle baba. Ngashona namhlanje ngisibuye staff sami. Angizwe ukuthi ngithini. Ngithini kwani? Kunjani? Khuluma madoda, sihlebe uzokwenza ukuthi mani. Staff sami. Boss, dubula le nje man. Dubula le nje man. Senze isilima lo bana. Dubula le nje le. Ingashoni namhlanje. Boss, dubula le nje le. Ngithini? Ngithini? Eh, khuluma man wena. Ngiyezwa. Akube njalo mfana mezwa. Shashoba sakho hambe la. Sek, sumani la. Hamba man shit. Myeke loyo wena, myeke. Nonsense. Qhuthi, yeka leyo nto leyo Sam. Wena man. Ndaba baby, ndaba umbulele. Mbali, Ndaba, Mbali, right, Mbali, Mbali, right. Mbali, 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 ngicela ungiyeke. Indaba. Mbali. Wenzeni? Mbali, yazi ngibe nosuku olubi kanjani namuhla. Ayibo. Mbali, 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 ngicela ungaqali. Asangakinana kungihaka Mbali. baby. Inkinga yiyo lento yenza awungilaleli mengikhuluma, ngiyakuthetha angikho right. Isicefe, isicefe onaso. Ngiyakuthetha angikho right. Sengiyisicefe mina manje. Mbali, Sengiyisicefe. Mbali, Mbali, Mbali. Ngicela ulalele. Angibanga nosuku oluhle. Sacela ungiyeke, unginike ipeace. Awucini, sekuyena njengamanje. Sistere, njani? Usuzwile nawe. Laila, sizokwenza njengamanje sihamba nawe. Uyazi ukuthi siyaphi? Siyodlala i-bad guy. Bad guy. Sokhuluma wena. Yes, Sam. Angathena manje Sam. Hawu. Hlangene lokho. Ukubamba ngempama lento le. Sihamba wena. Hamba, hamba. Hayi mfethu akufanele yabo ube ekusele mfethu lalela mfethu lalela lalela ngiyazokwazi uzokhuluma kanjani uzokhuluma kanjani mfethu. Sqo ngiyakhuluma nawe sizongibuyela eceleni nami sokucifiza la unginyanyisa iyodwa engifuna kwena ngifuna ungitshele ukuthi sizomthola phi umakoti wethu. Mazi. Bathatha ngiqabisana naye lapha mase uyisilima wena. Mazi. Ufuna dlala umdlalo abafihla bhande? Eh? Ufihla bhande? Ngenzani mina? Khuluma wena ngenzani mina? Uzofihla ibhande. Wena wenzeni? Wena wenzeni? Hayi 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 eh eh mbuze kahle usisi. Mbuze kahle. Hayi lokhu wena. Untshamvu into azama ukuyibuza ukuthi umakoti wayekuphi. Namalimi manje wena. Bethu Sisami. Ukhuluma kanjani mfethu umuntu lokhu ufake iprazi iprazi. Yazi lento le. Sigqoko. Singabuza kokugcina. Ngolo. Sizomtholaphi umakoti wethu? Oh, somazi makoti wethu. Angimazi. Awusamazi umakoti wethu? Ngiyamazi. 1 2 3. 4. Uphi umakoti wethu? Angimazi uhambile. Ngithe uphi umakoti wethu? Angimazi yebo. Ngithi kuwena sizomtholaphi umakoti wethu? Ngicela uyahamba ngiyaphinde kuye. Asivele ngabona sizokubaleka le nja le. Sengiyophinde buye. Kodwa ngiphethe ngamenzi ukuthi abuye. Be. Funa makoti wethu. Ngithe funa makoti wethu. Hello. Ukuphi? Kunabantu abakufunayo. Sbu. Done deal.